Good night. Good morning. Oh. Okay, sanibonani bafowethu ukhona bafowethu namhlanje utheke namhlanje ke sicela ke shine challenge encane nje for la uYouTube right uzobe se introduce ke nje manje bafowethu niyaphila sanamukela kwi-Steam channel bafowethu ngihamba nenkuzimalanga nani niyazi bafowethu so sicela support ngiyazi lokhu sanibujwajwayele kakhulu kule channel kodwa ke inkabi zami lezi mina ngihlezi ngibehind yabo yeah bafowethu siyacela futhi before uqala ubukele video sicela ukuthi subscribe, ushare, like, comment bafowethu siqhubeke siphambili bafowethu ngiyazi ngaphandle kwethu uyibukuza uyiqede ivideo bafowethu ama ads ungawaskip ngiyacela bafowethu ngalokho siyaphambili awumjito ungasubscribe angavezi hayi sitabani vele amjito into bengasubscribe bang iyoba isifundo vele okay aqale khona awumjito ungasubscribe angesitabani bang angayichaza okay bafowethu okay njengamanje namhlanje bafethu sizodlala i-challenge namajidami yabo so i-challenge sobe sibuka i-video efani yabo lo ama-compilation afani yabo and then ozohleka uzophuza lento le iyababa ke lento zowabuka la yeah okay la iphone la sayibeka khona ivula ifone yakho then so ningakhohlwa ke ukufollow abafethu nami nje kakhulu yabo follow ku Facebook umzondile khowane TikTok uGood Kid Med Society kuzoba link in the description ngawutsonke vele yabo soba nama link kodwa ke sizophuza lama hewu la mhlambe ibandla elingi liyawazi ayababa ke lama aziwa amadoda ke liyaziwe ziwa amadoda yababa kanti ngenhlaba lama hewu okay asilonduzeni okay so okay siyaqala ke manje sekubalweni lokuphuza na lapho la mina lokho abusini oke wahleka nje sibuka ivideo yabo ozohleka nje screen record yeah friends screen record and sizoyifaka anoma screen record after kufanele ukhombise yeah nasambeni yeah sisiyaqala ke manje mana yabo kuthiwa waveza izinto kodwa ningathi ngihlekile mangithemba ngizoningahleki izinto vele izinto wathi ngivalela umhlathi hayi lapho futhi kumele ngiwaphuthe kamahiwo system recording nalwethe ama-Android ama-Android la mfethu yabo bafethu okay sesi-right njengamanje sesiyaqala ka futhi awunamavidiyo phuza enganani la isivalo uphuza isivalo nirejangithi okay man indoda uzokhetha namaye uzowakhetha zogcwalisisi okay azogcwalisisi vanami lamahengu niyadlala ngiyapressa bafethu nayibona nekengeni niyayibona nekenge off camera lo khana njalo nembo qala lo vele namazi vele mani zami mani ndoda ifite kakani wethu nina sendiyahleka la bafethu aqala manje Iba. Oza, come. Ya sama wamile. Oza. Press velho, usa bem. Okay, ngiyayipress. Tudose ngabukani. Walo kubukana lokuyiko lokhu yani. Ngicela use serious ke manje. Fana nami. Mama mchitara. Não, que eu cheguei, pô. Não, pusa. Mano, Pesa mais. Pusa koani. Saboni ndio share. Pesa ukuthi yaphuza by vele camera. Pusa. How? Pusa okane gcwalisa. Kuthiwa izinto engamele livele. Hawu. Uhleke unankinga. Ihlekisa kahle. Hawu. Hawu, asiqaleni. Oza. Okay, shit.
angeke ngisahleka manje. Ashedora ju. Wọ́n jọ ojú bí. Olùdókòwò máa tẹ́. Ṣe pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́. Bafethu naye vuma lento ezodla mina yokuhlela ngaphakathi. Ayisenze kakhulu. Senze kakhulu. Akumele uhleka usuhlala kude. Kanti kumele ngihlele. Kulelo usuhlelile bro. Usuphiyala ndlela nini? Mina ihlekisi lento lekini. Bafana ngeke. Pause, hey, we pause the video. Pause. We pause the video. Asensela ama-rules bafethu. Lento yokuhlala ngaphakathi ayifuneki. Ayifuneki ya. Guys, Okay, bafethu siyaqhubeka kodwa manje lento yokuthi umuntu uzophuza ngempela manje ngoba phela ngeke singaphuzanga. Phuze mina ngedwa. Pause. Nobabili. Nawuhleka. Check camera. Nawuhleka. Ngiyakuzwa ukuthi ngilusi. Uhleka ngokowane bese. Ngiyangitshela ngahle ngiphethe isiqesi ehlengile. Hey, vez ukuthi uyaphuza phela. Vez ukuthi uzopona Phuza kowane baba. Asam, bala, bela la. Shit. Lo manje ngiqaqele lawo. Qala lapha. Avele kwakhona osebanjiwe vele noma ungahlekanga. Hey, God have mercy upon us. Mano, bebendo com toda a paz. Não, bafethu. Akubona inthe. Uma kolothe. Akubeke nasaqala. Ungangixolela badanhle. Ngibuza mina that's go. Okay, asambeni. Mina bengibuza madoda. Okay, asambeni. Consider. Hayi mani kwami drop Bela. Ngibona nobakhala masinende bongeke. Bongeke ngiyona nobakhala masinende. Ana go ana ke shoba. Puza kwana, puza kwana. Unojoba. Belapho bengingasho ukuyena namanje. Nasingarotshalana ndoda. Sekuyini nje uhlekayo. Uqinisela ndoda. Linto ozohleka kuqala. Ukuba upelepele ngabe njani? Ngabe usedla abangako upelepele. Khona uzoshaya amawele ke pha.
Phoza sondela 37. Okay, 3 2 idlala video. Asambini. Uzondiya usise Sheila. Nigga. Phuza. Adala. Phuza. Phuza baba. Veza uyaphuza balande veza 10 minutes 9 minutes Uyasithathela scoop masinana. Ngizolala phansi ngihlala. Beka. Okay, cut video. Nyanile man. Binti. Msimbamba itakuwa right. Ngula mnese. Awuye emsebenzini. Asam, okay, that video quick. Ayicimile ifoni. Ayicimile bawuqini wazoyicima. Nami ngisahleki nganyine. Binti. Ngikade lapho uthi uthente egcwele na njengathi Simbo. Awufuna ngithelile. Thela agcwele. Njengephuza. Yeah, mpuza. Phuza. Koke. Ya naso. Ngidlala yona Dlamini. Umuntu uyahleka la ukuthi uphika ngathi. Kodwa mashitha ngeke le game wrong man. Iyo ke lo ku1 ke lo fanami u1 ke. Ni red. Ngisadlala. The match start the game. 3 2. The match start. 1. What's hey, as negotiate me one me Phuza baba me it was video kulomjida weshep. Qala boss. Uwe lokhu nje Ulala, some 3. Ya baba balilo. 3 2 action.
Come on, go on. Hey, go on. Kaja mayo bote ngene wena. Sithombe sakho kaja mayo bote. Angiceda ngosu. Ozo khona. Khona woza. Wangula wajala. Utuka usayo wala. 96 hours. Boss. Thina serious. Khawula phela musuyibulala. Weligcwale baba. Igcweni. Kodwa phela ngifana. Yeah, lento iyabheda. Madoda ayimano Ukhohlelelani? Ayo phela ngene video into hayi. Sondele video baba. Hayi bafeyina sengiyagula mina manje. Buka i-forward. Uyalungisele umuntu. Ndoba na singani Oza. Sizobona olumbo. Oza khona baba, oza. Khona uyadliwa khona uyosiphuzela sithombe sakhe siqedile mayiwa kade unamanga ngathi yabo awatheli khona ngiyakubona nje. Ngiyakubona nakubona bona. Hayi ungaphuzile uthini qhi. Ufuna ngibulala lento hayi. Ufuna ngibulala lento. Ngophuzile mfatu. So it's 19. Okay. Ngibonise iqeda le video. Right, we should say no. He's a white man. He has the quantitative reasoning to take this country further. He's a man of integrity, as we all know, and with his chemistry, with his biological experience. Pause. Akasawenzi. Stop. Ngasayiza inhlaba uthi yababa sami. Nomchita wena uyasiroba lo. Yazi nomchita ubuhane. Okay. Akayibuka video imane ngamanga. Nomchita uthi. Hayi, zamelo Ija minibuka le nayo yase. Mbonini. Ubuhane utheke. Okay, manini.
Phuza Angeke. phuza thuna lenhlawulo. Akahleni kodwa la kahleni. Hawu kahleni kodwa. Bengibuka ivideo. Ndita mina bengagcwala. Begcwala ke Dlamini. Uyaphuza tu Dlamini ya roba bo. Dlamini ya roba bana. Sigcwele ngale ngithi kumleke ingane ndiya. Itsonsi. Inomphita lona phezulu. Umjija siroba lona. Umjija siroba manje. Yabo Dlamini. Ya drop. Kodwa afana ngeke yaba. Bafethu subscribe bafethu. Yazi ngibuka Dlamini unsakhe. Ubuza bukamera. Uyabuthi ke Dlamini. Wenzani umfowethu? Uyabona ke ngibukela. Ayisebenzi ingcebo. Uyenze bheke phansi. Abeni ngithena kanje. Uyidla khona. Income yakho yenzela phansi uthi engayiboni nje uthi yazi ngithula ngiphi ividiyo ngibuka yena ngiyambuka nje nje ulokhe ngiyambuka Dlamini bengibuka wena nje ngoba And today I wake up, tomorrow's Wednesday. I wake up again, it's next week Friday. I think it's weekend, it's Monday. Kanjani mfethu? Uyahleka nje. Hayi ukuhleka lokho. Awuze khona Madoda. Hayi bafethu ngikhulumeleni madoda, ngikhulumele 26. Woza khona. Ngikhulumele 26. Woza khona. Udlamini ujemile yazi dayisamhlekisi lento. Hayi uJimmy Dlamini phethe akafokasile. Akafokasile uthi ke akafokasile ke. Ngasifokasile manje. Ubuza noma ngani yami uzotshela. What about Ini sudah buka ya macam. Amin. Buana. That's anymore. Come on, President, yeah, you stink with poverty. You're watching me. Excuse me. Keep watching. ukuthi uyambuka ke yazi nocingi ngihlesokwana lokho eqalazi yazi weqike buka ke nakho kuronke ukuthi bethu ke yabuka lokho esikhe kanje lokho esikanje ke ngenze njani ke lokho Uthi asathembi. nangaba Angithembi. Angeke zinqemi.
Ngitshela mina siqedile siyaphela phela Ukuthi udlamini uyabuka ngabe. Ngithi ucivele mina asaphuze Mphuzile mina kanye. awunasiroba Uyaziroba uqheka kabuki. Uqheka kabuki ngani ngibona. Uyena ubone ngani mina ngizingcima. Mina bengibeza. Ubone ngani? Ubone ngani? Yazi Ubone ngani? Ubone ngani? Sikona umela ncane ubusubhuza kuhlangene nodlamini. Yeah, suka. God. Yeah, gada. Ngcono gada kwani, skadi. Ngihlale mina ngiqini. Jayile yeni mol phara Ni ready Yeah. Uyakade futhi uthi ubukile ifoni bani? Jamai, ufake unembiyama be wathi empaba wathi Philini. Iphelile video manje. Iphelile video mfethu. Oh, ungiphelile weDV. Mfethu siqedile. Ay Yawero. Ubani ovuthiwe? Ubani ophelile waqedile? Izohlaziwa kahle buleke. Isazohlaziwa. Yameli bazoyihlaziya nabo babukeli. Ni comment emakukhona kade kade gawe. Ni comment. Kodwa nawe umuntu angehlekisa futhi. mina phetha amahefu ngeke but ngizovangula mina phethu Siyabonga bafethu Subscribe Like kodwa bengicela ngakhohlwa ukubheka ukuthi ubani ulandela. share video bafethu lo mjita lo sisazowadlala ama video anje bethu ama challenge Ero kudlamini. Hayi, yini ndroba na. Pasa le ropa. Okay bafethu and make sure you follow us on our pages Ma ukuthi ubona uRobile comment. yeah Hey, and comment bafethu yeah, siyabonga comment. izitori zolokuziza futhi so posta same channel